uNkulunkulu ke wakuvula lokhu, wavulela ukuthi bonke abantu bayizwe indaba yakhe, bakholwe yiyo. Amen. Ngifuna ke sibheke bazalwane lapha encwadini yabaseKorinte besibili chapter 1 verse 20. BaseKorinte besibili verse 1, besibili chapter 1 verse 20. Lo khulumayo bazalwane ubaba uGazu khona la eNewcastle. Umntwana kaNkulunkulu owamukela ivangeli insizwa ngisho njalo neBhayibheli. Alamukela ivangeli kuseyinsizwa ngaze ngaganwa ngilokhu ngiqhubekile ngikho. Amen. Uthi kuPaul leli ivangeli engani shumayeza lona nalamukela namakubo. Manje ke uma insizwa isilamukela ivangeli noma intombi isilamukela ivangeli kuyamiwa kulivangeli. Amen. Alamukelwa amaqede engamiwa kulo. Amen. Angifundela ku verse 20. KwabaseKorinte besibili chapter 1 verse 20. Ngokuba noma izethembiso zikaNkulunkulu ziziningi kangakanani, kuyena zinguyebo, ngakho-ke ngaye zingu-amen futhi, kudunyiswe uNkulunkulu ngathi. Amen. Ngithanda leli gama abazalwane ukuthi uNkulunkulu unezethembiso ayezethembisile. Wazethembisa uIsrayeli, wazethembisa abantu bakwaJuda. Lezi ithembiso uNkulunkulu abethembise zona, abanye babo baze bafa, balala izithembiso bengayibambanga. Yeah. Kodwa bakholwa, Yeah. bathemba ukuthi uNkulunkulu lento ayikhombayo leli langa okufanele liphume ngelinye ilanga balibona. Yeah. Bathemba ukuthi lezi zinto ziyobenza babuyele kuNkulunkulu. Ngoba uthi umzalwane bonke abantu baphume ecebeni likaNkulunkulu ngenxa kaAdamu wokuqala. UnoAdamu wokuqala obizwa kuthiwa uAdamu ukhokho wabo bonke abantu. Bese kuba khona uAdamu wokugcina, uAdamu okuyena bonke abantu bebheka yena ukuthi lo Adamu uzobanikeza ukuphila okuphakade. Amen. uAdamu wesingaki lowo wokugcina. Uma sibheka uAdamu wokuqala owafa ensimini ngenxa yokulahlekela noma yokulahlekelana noNkulunkulu, ngokugeja ukugcina izwi, ngokugeja ukungami kukukholwa. Ngoba ekukholweni kwenziwa njani? Kuyamiwa. Wageja ukungami ekukholweni wafa. Hey, Nkosi yami. Uma umuntu engami ekukholweni lokho abizelwe kukho uyafa. Kodwa abantu bambone ephila, ehamba nabantu engene ezitolo, kodwa enjani yena? Efile. Ngoba ugejelini, ugeje ukukholwa. So nami ngithi ke bazalwana bathandekayo enkosini, siyazizwa intombi ifakaza nezinsizwa. Sizothi ke insizwa zethu nezintombi zethu kwenziwa njani ekukholweni? Kuyamiwa. Kuyamiwa. Umuwa kuphi khona? Sebekhohliwe kulo. Lazo gijima sobona kwathi. Gijima mame lapho senkosini kujoyisile. Umuwa kuphi bazalwane? Ekukholweni. So ke kunezikhathi esiphila kuzo. Lezi ikhathi esiphila kuzo zingakwenza ukuthi uphile ubone izinto sehamba ngendlela,
kodwa kufanele insizwa nentombi yenze njani ime ekukholweni. Hayi Nkosi yami. Lingathi izwe malidunguzela libheka le insizwa isuke ekukholweni idunguzele nezwe. Hey, Nkosi yami. Jesus. Kufanele ime ekukholweni njengentombi ekade ila intombi endala eqala ukufakaza ukuthi iyanquma phakathi kwayo ukuthi uma ngizwa izwi lokuqala Yeah. ngiyama nalo. Amen. Yeah. Kunomuntu omshonjo ozokwenza njalo, Oh, Jesus. ozothi ngimzwile uJesu oyizwi lokuqala Hey, empilweni Nkosi yakhe. yami. Amen. Ngakho akangikhuhlungu noma abafana sebenza njani angiyindawo mina ngiyama. Yeah. Amen. Noma izintombi zendawo sezibheka le ngiyama lantana. Yeah. Fefe. Jesus. Fefe. Haleluya. Amen. Kulezi ikhathi bazalwane abantu bathi phandle zikhathi Zokugcina. niyazazi ikhathi zokugcina. Hey, Nkosi yami. Bonakala ngani ikhathi zokugcina. Apha msana nayi niyazazi ikhathi zokugcina ngayikhoma nasi. Bonakala ngani ikhathi zokugcina. Awanizazi futhi. Yebo. Abantu bahlakanipha kakhulu. Amawo ayenzakala emhlabeni, Izimpi ezenzeka emhlabeni nabantwana basalaleli, nabantwana basalaleli. Zikhathi zanini lezo? Zokugcina. Zinini lezi zikhathi. Ziphi enye ngikhombisa zona zingaphi? Zikhona ziseza noma sezikhona? Zikhona. So ixoxa ke leyo ndaba ngelinye ilanga niyazi. Ngimnikeze homework ukuthi ngifuna nihambe niyofunda eBhayibhelini. Niyofunda ukuthi ikhathi zokugcina zibonakala kanjani. Yes. Ngifuna ukunikeza nje assignment. uMahebheru 1 verse 1 no verse 2. No Genesis 49 verse 1 homework yini le. Maniza lapha ke nize esikoleni nizofunda yini ephathwa umfundi maye esikoleni Ipene nebhuku. ibhuku uthenga ibhuku uwanifaya noma nje exercise. Uma uzala ungaliphethe ibhuku so hayi ukhohliwe ukuthi uze esikoleni. Thini ke namhlanje Siyofunda Mahebheru 1 verse 1 no verse 2. Genesis 49 verse 1. Ningakhohlwa lama verse amathathu nje. Niyofunda ngani? Ngenzuzo zokugcina. Awuthi ngimbhasele ngoMalaki. Hambani futhi niyofunda kuMalaki chapter 4 nimfunde wonke uchapter 4. Nizohlangana nento ethi insuku zokugcina la. La ziqala khona. Uthi zaqala nini? Za prophet uMalaki umprofeti. Za prophetwa ukuthi zizoqala nini insuku zokugcina. Bese enye yokugcina la seyiqalile insuku zokugcina uGalatia 4 verse 4 ihomework yini leyo ngeviki elizayo ke ngizobe sengiyithatha ngiyamukela ihomework yini leyo so ngiyoyimaka ngibile khona la. Okay, asambeni ke bazalwane sesizwile ukuthi kuneyinsuku zokugcina fanele lelo gama lelo nje lithi insuku zokugcina sikubamba yabona nje labazalwana abala endlini fanele bakwazi kahle lokho ukuthi insuku zokugcina zinini noma zazini ngoba ukungazi ukuthi eke ngilinganisa abazalwane siyafunda manje ningabi serious. Amen. Khumlanda amantombi kahle Yeah. siyafunda manje ufuna uphume wazi la ukuthi awungaphenduleka yazi lento iyihlupha le. Yeah. Ngithini insuku zokugcina ngithi
nangu ufefe umabonga yithi wakwaDlamini mabonga wakwaDlamini kade use-university akithi wathi la ekhaya ngidla ukuya e-university wathi igama lakho owabashiya nalo ngesikhathi uye-university wathi ngiyofunda ngicela siyithathe-ke leyo nkulumo leyo kaMabonga sithi ngiyafunda phansi ukuthi uMabonga ushiya imessage yokuthi ngiyofundela ukuba uthisha e-university ngiyothi mase ngiqedile ngibuye mase ifunda namhlanje leyo nkulumo leyo isasho khona isa relevant leyo nkulumo Sekwadlula. useyiqedile nami usebuyile usewuthisha manje Yebo. mangiyifunda namhlanje leyo nkulumo ise relevant Cha. Kodwa yona isho njalo. isho njalo wena Ithi ukuthi ngisahamba ngisawufunda ngizobuya akabuyile Usabuye. kodwa inkulumo ithini Ngisahamba ngisahamba ngiyofunda. ngiyofunda e-university Ngimaqeda mangqeda ngiyabuya. ngizilani Ngiyabuya. usehambile wafunda waqeda Wabuya. uphi manje Nami khona. uhleli lapha ekhoneni unayo ilokhu into esho ukuthi usuqedile Yebo. yini onayo i-degree Yebo. usenayo i-degree Mm. leyo nkulumo ethi ngiyahamba ngesikoleni ngiyofunda sesingayifunda nje ukuthi washo Mm. nathi-ke fanele sikunakeke lokho ukuthi uJesu washo hayi ukuthi uyasho wavuka akavuki wavuka nawe mhla usindiswa wamukela ivangeli nangisho umama kade namhlanje eyinikela ubenzani ubefa kanye noJesu ubengena ekufeni ehlangana noJesu ethatha ukuphila kwakhe ngokuphila kaJesu kubuye utholakala ngokukholwa Amen. kuphela Amen. usekutholile nje lokhu kuphila okuphakade sekukuye Nkosi yami. akasekho umuntu ophinda amamunce khona Yeah. ake nifunde le ndaba le ngithi chapter 10 verse 28 and 29 kaJohane John 10 verse 28 and 29 Amen. John 10. 10 verse 28 and 29. Ngizinika ukuphila okuphakade azisoze zabhubha naphakade akakho ongazihlwitha esandleni sami. amen Amen. ngizinika ukuphila okunjani Okuphakade okuphakade ayisoze zanjani zabhubha Hayi naphakade Nkosi yami. akekho futhi Ayi, ongayihlwitha kuphi Jesu, esandleni sami Ay, jabula shona ay, Hey, ay, ay. amen. Bathi ngakuya-ke manje. jabula shona Amen. yabona ma usesandleni sikaJesu Yeah. uthi uJesu bonke abangivumayo phambi kwabantu ngiyabagcina ngibagcine ekuphileni okuphakade bese kungabi bikho umuntu noma ngabe iyathanda ukubahlwitha esandleni sakhe angeke Amen. yes 2:29 29. Ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke. Akakho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Hayi Nkosi uthi yami. baba umnikezelo mama Hey, Ay Jesu. kunjani Mkhulu Mkhulu kunabo kunabo bonke. bonke. kunayo yonke into ekhona nabo bonke abakhona abaziwayo mkhulu baba kunabo bonke Aw Jesu. akekho futhi ongayihlutha kuphi esandleni sakhe. Hey, esandleni sikaJesu Yesu. sesandleni sikababa Amen. Ay, Jesus. ay khona. Nkosi. phinde uyakuwasekholwa se-3 verse 3 Jesus. KwabaseKolose chapter 3 verse 3. Ngokuba nafa
ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Kuthiwa uma nje umamukela uJesu wenza kanjani? Wafa. Ukuphila kwakho kwafihlwa kuphi? UKristu. Kubani? uNkulunkulu. Awubakithi. Ekusuka abantu abawu2. Hayi Jesu. Awu Jesu. Amen. Hallelujah. Hayi hlala. Uthi uJesu nafa. Ukuphila kwenu kwafihlwa kuphi? UKristu. Yeah. uKristu waseyokufihla kuphi? KuNkulunkulu. Wakuhlanganisa ndawonye. Nkosi yami. Wena noKristu into yodwa. Waseyathatha uKristu. Eyithatha yena uKristu. Ukhona wena phakathi. Wayokuthi shuthe. Amen. Jesu. Phila kwakho kukuphi manje? Ukufihliwe kuKristu. Uma ukhona ukufunayo. Hayi Nkosi yami. Jesus. Esandleni sakhe akekho ongakufica la. Yeah. Uthi uPaul nina nafa kanye nobani? NoKristu. Nafihlwa kubani? uKristu. Kubani? uNkulunkulu. Hayi. Yo. Nkosi yami. Hayi khona. Manje ke nilolo hlobo Hayi. Amen. Untouchable. ukuthi ayikho into engaqhamuka nje kuhluthe kalula. Amen. Jesus. Usesandleni sika Jesu Hayi Nkosi awuhluthwa yami. lutho. Jesus. Usesandleni sika Baba awuhluthwa lutho. Ufihliwe kuJesu waphindwa wawufihlwa kuNkulunkulu. Hayi Nkosi yami. Jesus. So nje yazi ukuthi ngisho izinto ngisho izifo ngisho ini Yeah. uma igama libe linye Amen. izwi libe linye Jesus. Oh, Jesus. izulu likuzwe Amen. afanele lona thina umuntu Nkosi yami. Jesus. sesandleni sika Baba. Amen. Jesus. Hallelujah. Hayi khona. Hallelujah. Amen. Okay. Ngithi ke niqapheleke ukufunda bazalwane. La asikhulumi njengokwabantu. La phandle abantu bazothi nina yini into enikhulumayo yehluke wonke amasonto akhona. Yingoba sikhulumi njengabantu. Sikhuluma njengokusho kwani? Kwembala. Jesus. Lo mehluko. Ukhona indaba kade ngixoxa indaba ngofefe umabonke ngithi wathi ngisaya esikoleni ngiyofunda ngizobuya usefundile waqeda i-degree uselapha phakathi kwethu ukhona umuntu okuthiwa uMesiya uJesu ogcotshiweyo leli gama lithi Mesiya lisho ogcotshiweyo oyinkosi. Amen. uMesiya kuthiwa wayezofika emhlabeni abe umuntu kanye nabantu. Amen. Niyazwa bazalwane? Amen. Abaprofeti bamkhomba uvela usasuyifunda le lokho ngumaHebheru 1:2 nomqalo kuyi1. KumaHebheru chapter 1 verse 1. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Niyazwa abazalwane ukuthi awuphela uverse 1. Uverse 1. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. uNkulunkulu wakhuluma nini? Endulo. Kusikhathi sini endulo? Dala. Ngamanye amazwi ngezikhathi zakudala
la thina sasikhona khona sasingekho ukhona endlini ongaphuma athi endulo mina okay endulo ngesikhathi kusakhuluma abaprofeti ngekhathi zokhokho babo hayi bethu ngekhathi zokhokho babo wakhuluma ngendlela eziningi niyazozela Amen. nini khona Endulo. yini endulo kusho ukuthini endulo yini ukudala Siyadlula isikhathi. ufuna niye lapho isikhathi okay now ngesikhathi ekhuluma endulo esikhathini sakudala wakhuluma kubo ngani ngezindlela eziningi okay Amen. now verse 2 ke uthini verse 2 Ekugcineni kwale mihla ana khamba kancane ke manje ekugcineni kwani Kwale mihla. yini lo Imihla ekhuluma ngayo ekuyo naye. Lo okay okhulumayo. ufuna abalaleli baningi la abalaleli nomunye ukhuluma ngeyakhe indlela ekugcineni kwale mihla imihla kabani le Yakhe yakhe yabo. hayi Yayethu. yabona ke no phasa nonke ke manje ngoba bajwayela abantu ukuthi makuthiwa emhleni ufunda uthi ufutha ke ekugcineni kwale mihla uyezwa makuthiwa ekugcineni kwale mihla ungathi nawe kuyakufaka kanti kwakhuluma bona emihleni ababebhekene nayo Amen. ngamanye amazwi emhleni yabo emhleni yabo bathi ke ekugcineni kwale mihla kusho ukuthini ukuthi ekugcineni futhi iyagcina le mihla okay ake sizwe iqala u4:4 uGalatia 4:4 Galatia 4 verse 4 Kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane sekufike ini ubazalwane ukuphelela kwesikhathi saphelela ngesikhathi kufika bani uJesu. Amen. kuthiwa ekugcineni kwale mihla Hey, Nkosi yami. ukhulume nendodana yakhe Ya. kwase kuthi mase yafika. kufikile ukuphela kwale mihla ayibakithi Jesus yayisiphela ngesikhathi uJesu Efika. efika yayisiphela uyayibona ke formula yokubala Hey, Nkosi ziphi yami. ingane zase-crash I mean grade 1 grade 2 grade 3 Now great up now niyabona-ke yabona lezi ngane lezi zizokwazi ukukubalela ukuthi ukufika kaJesu kwakuwukuphela kwey'khathi zokugcina asivele sibuyele le movie homework siseyiqeda homework uGenesis chapter 49 verse 1 Genesis 49 verse 1 uJakobe wabiza amadodana akhe wathi buthanani nginitshele okuza kunehlela ezinsukwini ezizayo ezinsukwini ezinjani ezizayo zakhe asihambeke siye kulezi insuku ezizayo le ndaba iyangifosa ingiphoqa yona ingibuyisa ey'nsukwini zokugcina ingiphoqele ey'nsukwini zokugcina asihambeke manje siyozwa uJesu ukuthi uJesu uthi yiziphi lezi insuku zokugcina yeah 24 Mateyu 24 alikho elinye iBhayibheli elizofakaza uGenesis 49 verse 1 elifundeka ngendlela mhlawumbe iKing James isingisi akekho phethe isingisi
Jacob called unto his sons and said, Gather yourselves together, that I may tell you that which shall befall you in the last days. Which shall befall you okuyokunehlela in what days? In the In the last In the last last days. Na umbuzo uthi uma kuthiwa zinsuku zokugcina nisho ukuthi lo mhlaba uyokube yidokwe sishone phi thina okay kuthiwa in the last days niyokwehlelwa yilokhu nini hayi thina bazalwane Yeah. sasingakafiki thina kulezo zinsuku Amen. kuthiwa kuyokwehlela Amadodana kaJakobe. Jacob. ey'nsukwini zanini Zokugcina. eke sizwe kuJesu ukuthi uthini vele ufunde uverse 3 kuchapter 24 uMateyu 24 verse 3 Amen. Matthew chapter 24 verse 3. Esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na? nesokuphela Kwezwe. ukuphela kwezwe yini zinsuku zanini lezo Zokugcina. Now uma abantu abaningi befunda eBhayibhelini befunda ngolimi lwabo lwesiZulu nolwesingisi bafunda bathi ukuphela kwezwe. Now sesifundile ukuthi izwe lisobe laphela. Sakufunda nje lokho last week. Sikufunda ngicela ukunifundela abafowethu ngoba nizothi hey kuthiwa izwa lokuphela lapho nasazi ukuthi logoqo njengengobiso. Usiyami. Gijima uye sekufanele kusho nina Amahubo Mahubo 104 104 verse 5 noMshumayeli 1 verse 4 104 verse 5. yeah. Umisile umhlaba phezu kwezisekelo zawo. Lalela nje lokho kuqala umisile ini Umhlaba. phezu kwani kuyisekelo zawo. ukuthi lezi isekelo zibiye inyibe Cha. yo okay Ukuze ungazanyazanyiswa kuze kube phakade naphakade. Hey. kuthiwa umhlaba ukuze lezi isekelo zokumise ungazanyazanyiswa kuze kube nini kuze kube phakade Phakade ngamanye amazwi naphakade. lekuthi phakade naphakade kusho Yes, I- so ke usuzuleke ukuthi umhlaba windawo Yeah. makuthiwa kuze kube sekupheleni komhlaba ukhona shuthi ukhona omnye umhlaba ozophela Hey Nkosi yami Jesus. uyazi ukuthi gijima kuye lapha kuMshumayeli Ecclesiastes chapter 1 verse 4 Chapter 1 verse 4. Isizukulwane siyamuka. lalela yini isizukulwane Generation. Generation. yini generation Abantu. Abaphila iminyaka. Isikhathi esingakanani? esithile. yabona manje siyiBhayibheli isizukulwane ikhuluma ngegeneration ka 40 40 years years. njalo after 40 years uqala isizukulwane esisha Amen. okay ngiyanifundisa ke la uthi ke izizukulwane zokwenza njani Ziyamuka. siyamuka kungene Esizwe. fundi qedela Isizukulwane siyamuka. Isizukulwane siyeza. Kepha umhlaba umi phakade. Hey. isizukulwane siyemuka siyedlula kuphinde kuze esinye isizukulwane yabona nje mina One generation. njengamanje ngina 63 years njengamanje namhlanje na 63 years angithi sibone isizukulwane lesi siyini Yeah. sesemukile sesingaphesheya ka 40 years yabo siyemuka Nawe samsisini. nawe sesemuka Nami. sekukhona abanye abazongena bangena kwisizukulwane esilandelayo Yeah.
kodwa kuthiwa umhlaba wona umi phakathi. awunasizukulwane umhlaba, awuna generation, kuthiwa umi nje phakade. uNkulunkulu wawumisa uminse Usekela. wawusekela, awunamnyakazo umhlaba. Lento ledida abantu ukufunda benganaki, befunda amagama eyiprofeto. Uma ufunda ngale kuthi umhlaba uyogoqwa njengengubo, hamba uye emhlabeni kaNoah, kuthiwa umhlaba wabhubha ngesikhathi kaNoah. Yebo. Uphi umhlaba? Ukhona. Yini ngathi yabhubha? Kwabhubha abantu. Abantu. Ngamanye amazwi abantu baleso sikhathi bedluliswa, bashanelwa namanzi. Babizwa ngokuthi umhlaba. Kwathiwa ke lokho ukubhubhakani ngomhlaba. Kodwa wona umhlaba naku umiphakade. Hayi Nkosi yami. Naw laba bantu abafunda iBhayibheli ngathi bayesaba, banempehlwa, bafunda maqede bese bekhuluma okunye. Hayi Nkosi yami. Uma iBhayibheli ufunda njengomuntu obabayelayo, ufunda onempehlo, ongathi ugijima emabhodleleni, wenza lowo mkhuba lowo. Uthi uma ufunda, ufunde nje, ucabange lento esho iBhayibheli njengoba linjalo. Hayi Nkosi yami. Unempehlo-ke uma ufunda. Funda iBhayibheli ulifunde, uphinde ulifunde, uphinde ulistadishe. Ngiyajabula nje ukuthi usiyakwazi ukufunda iBhayibheli. Yabona malithi iBhayibheli umhlaba uyogoqwa njengengubo. Ani namhlanje nje uzophuma uswazi ukuthi akho umhlaba ozogoqwa. Kodwa kukhulunywa ngabani? Ngabantu abaphila kuwo. Kuthiwa bawumhlaba. Angithi umhlaba uyakwazi ukutshala kuwo, udle umbila, udle izithelo zawo. Kuthiwa nabantu bawumhlaba uNkulunkulu atshala kubo izwi lakhe. Izwi la, oh Jesus. Yeah. Yingakho ke kuthiwa umhlaba uyedlula. Lo mhlaba uNkulunkulu atshaleless. Akupheli. Yingakho namhlanje kade sithi uJesu uthi lo owamukela ivangeli umbamba amgcine kwesakhe isandla, akekho ongamhlwitha, uyophila nini? Phakade. Sisensukwini zanini-ke zaphakade. Hayi bakithi everlasting. Zinsuku lezi zokuphila okuphakade. Ngizamkulungisa njalo umuntu ozothi zinsuku zokugcina. Zinsuku lezi zokuphila okuphakade. Hey. The timeless life. Hayi bakithi the everlasting. The everlasting. Hallelujah. Amen. Uma wamukela leli vangeli esilishumayelayo, ivangeli elingasoze lashiyela eminye imibuso. Hey Nkosi yami lapha kade. Uthiwa ngubani-ke wena manje? Hey Nkosi Angazi yami. move chapter 5 kuSambulo verse 10 ansazi. La kuthi khona senziwe saba umbuso abapriesti yilokhu nalokhu nalokhu. Yeah. Amen. Isambulo chapter 5 verse 10. Wabenza babe ngumbuso nabapriesti kuNkulunkulu wethu, babuse emhlabeni. Hayi Nkosi yami. Ngobani abenziwe abazalwane? Yilabo abasesandleni sikaJesu. Yilabo abasesandleni sikaNkulunkulu. Yilabo abafihlwe kuJesu. Yilabo abafihlwe kuNkulunkulu. Amen. Benze baba yini? Umbuso. Ni yini nina abazalwane? Umbuso. Yini futhi? Funda futhi sebekhohleli. Basheshe ukhohlala njengonogwaja. Yeah. Nabapriesti. Nabapriesti. Nani futhi? Nkosi yami. Wabenza babe ngumbuso nabapriesti kuNkulunkulu wethu, babuse emhlabeni. Babuse kuphi khona? Emhlabeni. Ngamanye amazwi omhlaba uyodlula. Cha. Awedluli. Uminini? Phakade. Phakade. Kodwa yini edlulayo? Isizukulwane. Zizukulwane. Ngamanye amazwi nathi sizokwedlula bazalwane. Yeah. Ngiyakuzwa lapho. Yebo. Kodwa
thina asisedluli kodwa kuyodlula Imzimba. imizimba yethu Amen. i-overall esiyigqokile Yeah. kuyodlula lolu phahla lolu kodwa thina sisenzenjani asisafi Siphila futhi phakathi. uJesu noma nifa nozojani Sophila. okuphakathi singene kulokho okuphila-ke bazalwane yilokhu ukuphila-ke Hayi sikuyo Nkosi yami. Yo, nina niukulunga kaNkulunkulu Jesus. you are the righteousness of Oh, God Jesus. ningumbuso kaNkulunkulu Hallelujah. ningabaphristi bakaNkulunkulu Amen. ningamakhosi Hallelujah. Amen. kulombuso Amen. Oh, Jesus. nisakhiwo Ah, esimphakade Jesus. niyiJerusalem elisha Amen. niwumuzi Zayoni Jesus. Oh, Jesus. Hayi bakithi. Yes. Amen. inina lapho Amen. nila esandleni Oh, sikaNkulunkulu Jesus. Jesus. Yes. akekho onganishwitha Amen. Jesus. nani okukhulunywa ngabantu Hallelujah. ayinyakazisi Oh, ivumi Azona. ilokita ngihambe nje ngale Yes. ndaba le Jesus. ukuthi ningobani nini Hallelujah. nikusiphi futhi isikhathi Amen. nikusiphi isikhathi Esaphakade. Saphakade. ngisakhohliwe la nikusiphi isikhathi Esaphakade. nikuyi-timeless time Oh, Jesus. isikhathi sanini saphakade isikhathi esingezinjani esingedluli isikhathi esingazinjani esingapheli Hayi bakithi. ningabantwana bakaNkulunkulu nini phakade Hayi size. niukulunga kaNkulunkulu nini phakade ningumbuso kaNkulunkulu nini phakade Hayi bakithi. Jesus. nisedolobheni elakhiwe ngegolide lodwa Nkosi yami. Oh, Nkosi. amasango lavulekile 24/7 Hallelujah. nina ningabamemezeli nisedolobheni legolide Hey, Nkosi yami. nimemezela ngaphandle emnyameni Amen. wozani Oh, ngena Jesus. oqhamuka kuleli geji Hayi, noqhamuka kuleli noqhamuka kuleli akazongena emzini Amen. kaNkulunkulu ungamasango Jesus. Oh, Jesus. IJerusalem Hayi elisha. bakithi. iJerusalem elisha nina ningukhanya Amen. okumangalisayo Oh, Jesus. Hayi indlu Oh, kaNkulunkulu Jesus. esesiqongweni Hayi. phezu kwazo zonke iy'ntaba My God. Yeah. Oh, Hayi. Jesus. Hayi. abantu Siyabonga bemfihlo Jesu. Hayi, Nkosi yami. abantu abahamba Oh, Jesus. befihliwe kuNkulunkulu Amen. ngisho njalo bazalwane ukuthi hayi sesigcina bazalwane yileyo ndaba yethu emnandi Oh, umama nje Jesus. ubehambe yolala ukuthula konke kaNkulunkulu Oh, Jesus. umusa kaNkulunkulu wonke uthululelwe lapha ya hayi kodwa akekho inothi nami cha Hey, Nkosi yami. ukuvunyelwa ngalokumsa Oh, ukuvunyelwa Jesus. ngalokuthula Jesus. ukuvunyelwa awugijime nje awugijime ungathi uyalokhunga ungathi uthi hayi angisali Hey, Nkosi yami. akekho losho njalo gijimize phambili Oh, Jesus. gijima gijima Jesus. gijima Hallelujah. Lord Jesus. gijima namhlanje usuku lwakho Jesus. lokuthi Amen. kunesikhathi namhlanje Oh, ungene Jesus. nawe Hallelujah. Yeah. Oh, Amen. Jesus. Oh, Jesus. haya sikhulele nazo